Lezi-ke izindaba z1KZNTV uyifundela usamukeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli. Asike sibheke-ke ehamba phambili namhlanje. Kubulawe-ke abayisithupha eThekwini. Lihlehlile ababoshelwe uThuthuva eRichards Bay. Kanti amakhosi afuna isixazululo kweyomhlaba. Ayikaziwa-ke imbangela yokudutshula Kubulawe abesilisa abayisithupha emkhukhwini esesigcemeni-ke sakwa-eNemlazi eThekwini okwenzeke izolo emini ilanga libalele. Ngokombiko wamaphoyisa utheleke abesilisa ababalelwa kwabayisikhombisa abafike bavulela ngentululwane yezinhlamvu. Umphakathi usashaqekile. Imphefumulo eyisithupha ilahleke ngokuphazima kweso. Lokhu yikho okusele. uNtando Ndlovu ongumakhelwane nomngani womunye wababulewe uthi yena ngokwakhe usinde ngokulambisa ukuba kazange ngaphuma yolanda ithuluzi lokusebenza ngesikhathi sesigameko. Ngithe mase ngisuka ngiyoboleka isando-ke ngiyibeka nje la eduze kwasesitolo lapho ngifike ngalibala khona ngithatha amakani kubuqamama nendawo yesigameko lapho ngibe sengizwa khona amagani short abesho lephindelela. Ikona ukuqhuma kwenganono okumenze wangabe sabuyela emuva. Okwamanje amaphoyisa sitshela ukuthi bayisikhombisa bahlaseli. Kodwa-ke ukubulawa kwalabalisa kuseyindida esikwaziyo ukuthi bebehlala esigcemeni esisodwa. Abantu abafile abahlobene ngoba behlobene ngokwazana kokuzalana kobaba wabo bahlobene ngokuthi impilo besiphila sisonkana besiye sibizane ngabafowethu obafu mfowethu okugcina ukushiya nenhliziyo ezibhlungu ngoba labantu besiphila nabo njengobhodi nabhodi esizalwa naye eswini esodwa. Konke kulele ezandleni zamaphoyisa ukuba sebenze ngokuzikhandla ukuthola ababulali. Umphakathi wakule ndawo ulindele ngabovu ukuthola impendulo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisemlazi. Asazogcinwa ezitokisini kuze kubeke lisonto elizayo amalunga angaphezulu kwama-30 enhlangano iRichards Bay Local Artisans Organisation abhekene necala lokususa uThuthuva emphakathini. Laba babosheke izolo ngaphandle kwamasango esizinda sezimboni iRichards Bay Industrial Development Zone kade-ke beshayeke umduvo bekhala ngokuthi-ke abaqashwa kulesi sizinda bengabendawo kepha-ke kuqashwa abasuka kwezinye izifundazwe. Injabuliso ibibhalwe emehlweni kumalungu enhlangano Richards Bay Local Artisans Organisation ngesikhathi-ke vela enkantolo kamantshi Richards Bay namhlanje kuseni ngecala lokususa uThuthuva emphakathini. Laba bakhalelwe ngamasongo kwasigonyela ngesikhathi-ke beqhinqe ngaphandle kwamasango esizinda seyimboni Richards Bay Industrial Development Zone bekhala ngokuthi kulesi sizinda seyimboni bashiwa ngaphandle bengabasebenzi bendawo kepha-ke kuqashwa abavela kwezinye izifundazwe. Amaphoyisa azoba nomsebenzi nalabo asebenzisana nabo ngoba amaphoyisa bias kulesi azoba nomsebenzi okuyozivimba njalo be-IDZ sazoyivala umuntu i-economy yase-Richards Bay yazi ukuthi i-IDZ edda something ikuyona kodwa thina njenge-community yase-Richards Bay ayisizi. Omunye uzoyibuka ngokuthi sixosha ama-investment nani kodwa le yase-IDZ si-fully prepared noma ingahamba ngoba i-community ayibenefithi ngalutho kuleya nto yenzeka la. Ozakwaba bekade bezobesekela enkantolo badumele ngalesi sinqumo. I'm very disappointed in what's been said at court today. It goes to show that the police force is now being used to stand up against the community of Richards Bay, because as this project is supposed to come to Richards Bay, supposed to uplift the community and not divide us and imprison us, so to speak. So I'm very disappointed in what happened today at court. We really expected our members, local artisans, to be released. This is now becoming like a countrywide problem, where locals have been kept out of employment, and most of the foreigners are working on our doorstep. And it's not a thing about keeping people out of work, whether you're from
the other provinces in South Africa. It's about keeping locals employed right on their doorstep. Kubuka lisazoqhubeka nokushuba lolu daba njengoba bengazimisela ukugoba uphondo kanti abasolwa bazogcina ke eThekwini kusaqinisekiswa imininingwane yamakheli alapho behlala khona. Ngimele abasolwa about 34 for icala okuthiwa i-public violence. Kodwa ke namhlanje besizovela okuqala phambi kwamanje. And then ngomhla ka-22 next week Tuesday we are coming back after amaphoyisa nombuso ucelile ukuthi ucela ukuverifya ama-addresses for i-verification yabo bonke abasolwa. So we will be coming back on Tuesday kuzodilwa ne-bail application but bona bashajelwe nje i-charge ye-public violence. Kwenzeka lokhu nje ukusebenza kuyaqhubeka kepha akakuphazamisekanga kulesi izinto seyimboni njengayizolo njengoba kuyisebenzi zingene khona sekwedlule isikhathi. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuphila nokaCebekhulu eRichards Bay. Ukubheka ke kabanzi ngalolu daba ngixoxisane nomhlaziyi wezepolitiki uDokotela Zakhele Shamase ngalolu daba. Mhlambe ngamafuphi nje ukubheka ukuthi ngabe yini imbangela ukuthi ke abantu bevuke umbhejazane manje. Imbangela ukuthi banamakhono ama-artisans abendawo kodwa manje bayithola behlwempu bezindlalifa ezingenasibaya. Kukhona abantu mhlambe abokuhamba abasebenzayo kodwa nabo bayibona ukuthi banawo amakhono afana nawo lawo kodwa bengabendawo. Nangu nohulumeni usevele okwenza kwalula wathi akudingeke experience. Kusho ukuthi ungaphuma nje uthi uqeda ukuqeqeshwa bese vele uyaqashwa. Ngisho ngabe kuthiwa uqeda izolo. Manje kuyinkinga ke lokhu ukuthi abantu bayithola behlupheka be-unemployed. Zikhona ingqalasizinda endaweni bebona futhi ukuthi bangabe umthetho uzimilela bayazi ukuthi bangenza kangcono kodwa manje amathuba awekho. Mhlambe ke siyabona lothuthuva lenzeka manje kungane silibone ngalesi sikhathi. Sibona ngalesi sikhathi ngenxa ukuthi phela angithi siphuma enkululekweni. Sekuphela isikhathi esithi iminyaka esidlulile iminyaka nje kuyamashumi amabili sakhululeka. Sathenjiswa into ezinkulu. Amathuba onke asiyalingana kokuphetha belungu qala sesiyiphethe manje akwazeki ke manje noma sesiyiphethe singabantu abamnyama abantu bayibona behlwempu beyibona behlupheka kanti futhi ke asifundanga eAfrika nase-Afrika yenzeka lento ngabe thola inkululeko abantu kwavela into eziningi kwakhona ithembiso ezinkulu kodwa ukuhamba isikhathi athola ukuthi engazathi akhambi kahle into edala ikakhulukazi ukuthi kube kwenzeka lento njengamanje ukuthi umnotho wethu economy yethu ayidalelwe thina idalelwe amazwe asentshonalanga isahamba nge-economy ye-apartheid yohulumeni kabandlululo asikabe nayo economy ezokwenza thina sidele amathuba omsebenzi sibe abaqashi singabe abaqashwa. Mhlambe ke kulezi insolo abayibekayo zinasi isisekelo ngokuhlaziya kwakho nokubheka kwakho. Zinasi impela isisekelo ngoba phela uma ngabe unekhono uqeqeshekile nawo bonke umsebenzi wakho kodwa manje awutholi ngokuthi uyabheka ukuthi awunayo imboni khona la kodwa manje khona uShamasu wapi uShamasu waseGoli kodwa mina ngowala usebenza la uShamasu ungaze uyibuza umbuzo ukuthi akaye ngane eGoli wayengaqashwa ngane eGoli la esuka ngakhona nakho mina ngikhona la ngawenza lo msebenzi awenzayo manje ke zinasi impela isisekelo futhi ukukhumbula phela ukuthi mangabe abantu bephethwe inkemane enenkece ingekho bangenza noma yini ukutshengisa ulaka lwabo nokutshengisa ukuthi hayibo nathi katileleziko esilaleleni phela nakho singqongqoze eminyango. Mhlambe ke kungameleni ukuthi sikhathazeke ngakho konke lokho. Kumele sikhathazeke ngoba phela sesithi isikhathi sakhululeka uhulumeni siyabona kunokhohlakalo okwenzakalayo chaza ukuthi uhulumeni imali ikhona kodwa imali ayiyi eyidingweni zokuthi kudaleka amathuba omsebenzi nangu nomongameli usanda kusho nje ukuthi uhulumeni akazi wadala amathuba omsebenzi kodwa uzokwenza ukuthi imboni ezizimele zakhe amathuba ukuthi kudaleka ukuthi abantu baqasheke manje uyabona into ukuthi ngathi ayisho lutho futhi ngathi ayisisi indawo manje ke inkinga ke leyo ezokwenza ukuthi kube khona umbhedo kwazi fanele sikhathazeke ngoba phela lento le ingaze silide lento kuthiwa i-peasant revolution
umbhedukazi odala abantu abahlwempu nabantu abalapha phansi. Inkinga lo uhulumeni afana isukumela ngoba uma iqhubeka kanjena ayenzeki nje la sibona la sikhona ku Richards Bay yenze kompangeni yenzeka lonke izwe lento le ngisho namazwe asakhele cela abantu bokufika abaningi bangaphandle abasebenzayo la nabasazakhela amathuba omsebenzi abangaphakathi abasebenzi ukusho ukuthi uhulumeni wethu akasukume abhukule ne-education system yethu education system ezokwazi abantu bakwazi ukuthi bayihlomise bona bakwazi ukuthi babe abaqashi bakwazi ukuthi bayisukumele bazenzele imisebenzi baqashe abantu bangaba abaqashwa. Inkinga esinayo uhulumeni wethu education yethu yenze ukuthi siqashwe ube yiphoyisa ube uthisha ube unesi ayisenzi ukuthi ukwazi ukucabanga ukuthi sukuma uzenzele akekho usukuma uzenzele khona ukuthi ukhangezwa linda ukuthi uqashwe manje inkinga enkulu la uhulumeni afana ayibhekisise ngesilbanzi. Okay, siyabonga kakhulu Dr. ngesikhathi sakho ukuthi ufike namhlanje. Nomphakathi ke ube usuphawula ngalo lolu daba. Mina njengelumbu lomphakathi asiculisekile ngendlela izinto ezenzeka ngayo Richards Bay ngoba siyazi ukuthi kunama organization asifuna imali ukuthi sirente muzongena uyakhokha noma usungaphakathi emsebenzini ukhokha inyanga nenyanga bese kuyithemba lethu le organization ukuthi iyona esizosiqasha ngaleko kwenzelela ukuthi ube khona okukhiphayo kodwa amathemba ashabalala mawukuthi uhulumeni okuyena uhulumeni wethu abantu abamnyama uyasicindezela abantu abangenayo abangaphandle kwamanye ama-province okushimizi labo bantu labo bakhokha njalo barenta kule forum singayazi thina njengomphakathi walaibe manje thina sinayo lokhu njalo leyo mali labo 100 rand ukuthiwa barentwa njalo ngenyanga njalo ngolokhona fortnight funa ukukhokha 100 rand umuntu ongamasikokhela enye indoda umuntu esimanzi ukuthi uyamkhokhela sazi ukuthi ukhokhela uSARS ukhokhela lokhu njana i-UIF ukhokhela i-Provident Fund ukuthi ngizokhokhela enye indoda engayazi njengami thina njengabantu bendawo sathi okay kufuneka senze le sikhulu slogan sethu ukuthi local first but njengoba manje abafowethu beboshelwa lokho kushuthi ngaloo ndlela ba destroyer ifuture yezingane zethu. Mbukeli asike sithi shelele ezitolo sizobuya siqhubeke nezindaba. Sikwamukele ke mbukeli usabukele izindaba z1KZNTV mina ngosamkelisiwe wakangqulunga. Ake sikukhumbuze ke isitheza hamba phambili namhlanje. Kubulawe abayisithupha ETHEKWINI. Lihlehlile lababoshelwe uthuthuva eRichards Bay. Kanti amakhosi afuna isixazululo weyomhlaba. Uhlalo wendlu yobuholi bendabuko KwaZulu-Natal inkosi iphathisizwe ichiliza uthi ke balindele ukuthi ingqungquthela yomhlaba ebanjelwe eThekwini iphume nezixazululo malungana nendlela eyaphambili yokuthi umhlaba uzobuyela neningo okugcwele ezandleni zababephucwe wona ngaphambilini. Inkosi yasemadungeni isho kanjena ke ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni ingqungquthela ezothatha ke izinsuku ezimbili nokuhloswe ngayo ukudingida ngokuthi ke umphakathi ungazuza kanjani kulomhlaba okhona. Ukusingathwa kwaleli ngqungquthela kuzemva kwesiphakamiso esenziwa kumhlangano omkhulukazi obizwa ngelihutla owawubanjwe ngonyaka wango-2019 nala kwabonakala khona ukuthi kunegebe phakathi kobuholi bomdabu kanye nohulumeni wesifundazwe ogcina kuphazamisa nokulethwa kwesidingo nqangi kubantu. Inkosi uchiliza uthi bafisa ukuthi kube neziphumo ezicacisa ukuthi ngabe umhlaba ubuyela nini kubantu ngokugcwele futhi usetshenziswa kanjani. Asikho lapha to point fingers to each other but we are here to try siqhamuke nendlela yokuthi singenza kanjani uqinisekisa ukuthi umhlaba usetshenzwa ngendlela efanele. Echaza undunankulu wesifundazwe uthi udaba lokubuyiswa komhlaba angeke kube sekugxile kulona kuyona le ngqungquthela kodwa into ezobhekwa kakhulu ukwakho ukuxhumana nokusebenzisana phakathi kahulumeni nobuholi bomdabu. Sibe nohlelo lokuthi nazi indawo zokuthi abantu bahlale nazi indawo la abantu abangalima khona ukuze kube lula ukwazi ukukhanda ukuxhumana. Sizoqinisekisa ukuthi ukusebenza kucoordinateka kakhulu around ama district through uhlelo lwe district development model kubanjiswane ubukhosi womasipala nama department akwazi ukuplana ndawonye per district. Uchiliza uthi uhulumeni kuzomela azi ukuthi ubuholi bomdabu
abumelelekile kahle uma umhlaba ungekho. Isifundazwe saKwaZulu-Natal sisifundazwe esinengonyama the monarch of the Zulu nation. Kube khona amakhosi lokho ke kusho ukuthi ukuze kube khona imonarchy yoba khona ngoba kukhona umhlaba. Ukuze kube khona ubukhosi uyoba khona ngoba kukhona umhlaba nabantu abakhelela umakhosi. Uqiniswa ke kobudlelwane kuyoba uqinisekisa ukuthi zonke inhlaka ezenziwayo zisekele ukusebenza nokuqinisekisa kuyinhlaka ezazivele zikhona zingamele umhlaba. Le ngqungquthela kulindeleke ukuthi iphothulwe osukwini lakusasa. Kude bohosibisi eThekwini. Inhloko yomnyango wezenhlalakahle kwaZulu-Natal uNeli Mazibuko uthi ke iyabakhathaza yokwanda kwezigameko zokubulawa ngehluku kwabantu kulesi sifundazwe, kodwa ke wathi futhi basebenzisana ngokubambisana naleyo mndeni esuke yehlelwe ileyo mshophi engagwinyisi mathe. uNdiyema usho kanjena ke ngxoxweni ekhethekile neziko lezindaba kulandela ke isihlakalo sangeledlule sokutholakala kwabantwana ababili bebulewe ondini enyakatho nelikaMthaniya. Silokhu siqhubeke njalo ke izigameko zokubulawa kwabantu kulesi sifundazwe. Lokhu ke kuhlanganisa nesigameko esenzeke ngeviki eledlule lapho kubulawe khona abantwana ababili bamantombazane bakwaShonge ezondela uLundi enyakatho nelikaMthaniya. Nomsolwa engakaziwa kuze kube imanje. Inhloko yomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal usigxekile ke lezi zigameko. Siyabona iprevalence ukuthi inkulu kakhulu esifundazweni sakaZulu-Natal. We know nje ukuthi recently kule weekend uNgqongqoshe ubehambile yo support imindeni eOlundi la kunabantwana ababili khona abatholakala bebulewe. Siyayibona igameko zenzeka nakwezinye indawo la kubulawa khona izingane, la kubulawa khona nabantu besifazane. So igameko inkulu kakhulu, ziyadinga ukuthi sisebenzisane sibone ukuthi senze njani ukuphuma nesisombululo. Lo mnyango unazo izinhlelo esibhekeleleke imithetho evikela abantwana, kanti akugcinike ngalezo zinhlelo baphinde baqinisekise ukuthi ke bayivakashela imindeni esuke ivelelwe imshophi yokuthi ke ibulawele amanye amalunga ayo. Ifanele sikwazi ukuthi siqashise imiphakathi awareness as part of prevention. Siqashise imiphakathi ngokuthi yini ongayenza kuze uphephe ezisulwini lezi ezikhona ezihlukumeza abantu besifazane. Lokho kubaqashisa kuchaza ukuthi fanele sisebenzisane neminye imiphakathi njengama NGOs, ama civil society organizations. Siyazi ukuthi khona alisana nalokho. Amanye awo nje makuthiwa khona umuntu oyovela enkantolo wenze lokho, siyasebenzisana nabo sibasupporte, sihambe nathi siyopiketha enkantolo siphethe ama placards ukuthi no ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Iqembu iAction SA kwaZulu-Natal seliveze ukuthi ke lilindele ubuholi bukazwelonke mayelana nokuthi ke licacise ngekusasa lika loyo benguhlalo waleli qembu kulesi sifundazwe uDokotela Makhosi Khoza, okuqina ke imibiko yokuthi angase axoshwe ashiye kuleli qembu. Lokhu kuveleke ngesikhathi leli qembu lethula ke izinhlelo zalo zezifunda emkungudlovu okuhloswe ngazo ukuthi ke zilandele ukwenza amalungiselelo aleli qembu okhetho likazwelonke okulindeleke ukuthi lube ngonyaka ka2024. Iqembu Action SA liqalisa izinhlelo zalo zokuhambela izifunda ngenhloso yokwethula indlela yokusebenzela ukhetho likazwelonke okulindeleke libe ngonyaka u2024. Ekhuluma nethimba emgungundlovu umholi waleli qembu kulesi sifundazwe uthi bazohambela zonke izifunda ngenhloso yokuvuselela abaphinde bakhulise ubuholi bamagatsha kanye namalungu. Njengamanje kunama structures aseqalile ukuthi bawafake in place njengoba sazi ukuthi umgungundlovu unomasipala abangaphezulu kwa6, there are 7. So njengoba siqalile manje we busy putting structures, we busy building up ama branches okuyiwona esiwasebenzisa ukusukela manje kuya phambili. Ukubheka uthi basizoqinisa kakhulu nokuhambela imiphakathi ukukhuluma nabantu basemsunduzi kanye nomasipala ukubheka indlela yaphambili yokuthi idolobha ingakhuculela kanjani. Kuningi okwenzakalayo emsunduzi, especially kwidolobha la khona la eMgungundlovu. Enye yazo
ilento ekhona kuyo yonke indawo South Africa ama illegal immigrant itolo eningi zasemgungundlovu sesijikile ebesizazi thina sinegama namasonto aseshintshiwe sekuyitolo erana abantu bokuhamba abangekho la emthethweni abantu bala emgungundlovu ubheka idolobha lakhona balahla noma ikuphi ngenxa yokuthi indlela okwenziwe ngayo umasipala asiboni eba nexazululo kwizinto zonke abantu basemgungundlovu babhekane nazo. Ephendula umbuzo wabezindaba ngodaba olithinta lo bekade ngosihlalo leli qembu kulesi sifundazwe uDr Makhosikhoza mayelana nabahebezi athangase ashiye noma axoshwe kuleli qembu ukubheka uthi basalinda incazelo kubuholi bazwelonke okuyibona olindeleke ukuthi bakhiphe isinqumo mayelana nodaba lwakhe. Ngokwazi kwethu la njenge KZN awukho i-response esesiyitholile from national esichazela ukuthi kwenzakalani kodwa the last time besibriefa basitshela ukuthi ukhona ingxoxo abanazo nayo uDokotela uMakhosikhoza ukuze kufike manje abakako sinikeze response ukuthi kwenzakalani and sebexoxe basibafika. Ngutebogo Sibisi emgungundlovu. Bukeleke sizosishelele eyitolo sobuya futhi nazo indaba. Siyakwamukela ke futhi mbukeli usabukele zona indaba zo1KZNTV nosamukeliwe Nqulunga. Sihlabele phambili ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 15 rand 12 cent maqhathaniswa nedola lasemelika, libe u19 rand 59 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain, libe u19 rand 71 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libo $1,928.35 i-ounce, kuthola ngahluzwe wona ube $106.90 umphongolo. Bukeleke ake sibheke engosini yezemidlalo. Agcine eqhathiweke amaqembu ayisishiyagalombili azodlala emidlalweni yeNedbank Cup. Amaqembu amane azophumelela kule midlalo azosibekela ke indawo kowandulela owamanqamu alomqhudelwano. Mamelodi Sundowns izotholana phezulu neSummerfield Dynamos edlala ku-ABC Motsepe League. Kuthi ke abavikela le ndebe iMarumo Gallants idlale ke nomkhaya bayo iBaroka FC. iRoyal AM izobhekana neUniversity of Pretoria. iTTM izomukela ke iSuperSport United. Nasi ke isimo sezulu esingalindeleka. Ngaphambilini ke sibike ukuthi ke Kubulawe Abayisithupha ETHEKWINI. Lihlehlile elababoshwele uThuthuva eRichards Bay. Kanti amakhosi afuna isixazululo kweyomhlaba. Mbukeli ke ziyaguqa ebesikuphathele zona kuze kubeke isikhathi esilandelayo.